Zithandeni man. Okwesibili into emqoka umuntu wesifazane wazi umzimba wakho ukuthi umi kanjani. Uyangibona nje mina. Uma ungangifica ngigeza mina ungabaleka. Kodwa mase ngigqokile noma ngithunga ikhasoke, ngithunga ikhasoke elifana nomzimba wami. Musukubona umuntu njengoba igqoko sezahluka nje khona ezinde khona emfushane. Musukubona umuntu ethengisa isigqoko eside. Nawe usuthenga isigqoko eside kanti elakhe ikhanda liyabheda. Uthi mase usifakile wena kube sengathi isigqoko sifakwe yigusha. Wazi umzimba wakho ukuthi udingane. Kukhona abantu abafanelwa zikhethi eyifika la madolweni angithi. Khona imizimba enjalo. Khona imizimba efunelwa zikhethi efanele ngezansi kwamadolo. Kukhona imizimba efunelwa ingubo ezivulekileyo. Khona imizimba efuna ingubo ezibambayo. Musa umzimba wakho ungayifuni ingubo ebambayo. Uthenge leyo nto wena. Ngoba wenza ukuthi sikubuke noma singayimisele.